Umbukelo khona ekhaya ngiyangena ehlelweni lithi Mthandazi Dlamini. Ngingena lezi insimbi ke mbukelo khona ekhaya. Ngiyabingela lapha phansi empangeni. Ngibikela ukhoza inyanga ngithaba ukhoza uthini akhala lezi insimbi kanje. Izolo mbukelo khona ekhaya besikhuluma udaba ukuthi umuntu wesifazane nowesilisa uma bethandana bama girlfriend and boyfriend bayangcwabana nani noma abangcwabani. Umuyeni umngcwabo omunye uma eshonile because basuka bathathani bangazani lutho. So siyabona ama comment ayangena abantu bayaphendula lapha ka YouTube channel. Inkosi ngibuseke bona bakhona ekhaya ngikhona lapha Instagram. Namhlanje sifuna ukubheka ukuthi umuntu wesifazane ukuze umlobole umshade yini ufuna uyibheke kuyena. Mabo uwesilisa wena uwesilisa ubona ini umuntu wesifazane ukuze umshade umlobole. Nabo wesifazane la umuntu wesilisa yini uyibona kuchalana singakho ekhaya futhi impilo ingaya phambili. Iloko ngifuna ukwazi namhlanje ngithole kuwena mbukele khona ekhaya. I'm a prophet Dlamini. Inkosi ngibusise abule bakhona emakhaya. Ungakhohlwa kumhlola lapha kuMkhondo FM sihamba no Mr Mlojwa Golden Voice 98.6 every Saturday njalo ngo 4 o'clock AM mbukelo khona ekhaya. Ungakhohlwa sikunye nawe sikutshela inkinga zakho sikukhulekise sikhiphe inkinga phela ungayibulali sikhona thina sihamba nobaba Mlojwa. Inkosi ngibusise. Thank you very much.